Anginibingelele ke babukeli nabalandeli bakaDr Mngcwabo uyahlehla. Ngifisa nje ukuthi ke unyaka njengoba uqala kunguJanuwari, ngithi nje bakithi Nkosi yami ningene kahle onyakeni, ningaphazamiseki futhi engikufisa ukuthi ningaphazamiseki, ningaphazanyiswa phela amaholiday lawo. And ningayi kakhulu komashonisa. Ngiyabuka nje, ngiyacabanga futhi ngiyanicabangela ukuthi njengamanje sesine challenge ke manje entsha yokubuyisela abantwana esikoleni, sekuthiwa back to school. La khona ngempela umzali nomzali ezozizwa ehanjelwa umqondo ukuthi sekuyini manje sekuthiwa back to school, ngempela futhi back to school. Kodwa engifuna nikwazi, udokotela wenu usenani, udokotela wenu usanithanda, udokotela wenu usenza konke ekutheni abantu asizana nabo baphumelele. Namanje njengoba ku-2024 kuJanuwari nje, kimi niseseqhulwini, kimi angenzi lutho ngaphandle kwenu, kimi ngihlala nginicabanga, kimi ngihlala nginikhulekela. Njengamanje baningi nje bafisa imisebenzi, njengamanje baningi bafuna izikole, njengamanje baningi bafuna kuyo-register ema-university. Ngisesekhona for bona bonke lapha. Abafuna umsebenzi ngisesekhona for izimo ezifana nalezo. Ngifuna ukunitshela njengoba kade nibuyela nje la enisebenza khona, njengoba kade nivakashile emakhaya, phela ningakhohlwa ukusebenzisa amandla omgodi ekutheni ichitho nakho konke okubi kusale la enisuka khona. Ningahambi namabhadi enwathathe lapha emakhaya, ngoba yena lapha emakhaya bakithi hayi khona abenzi kahle. Uthi ufikile uzojabula, uthothi bakulindile ngeyichitho, bakulindile nangakho konke okuphambene. Nisebenzisa amandla omgodi. Uma ungenawo amandla omgodi wa-odeni azokwazi ukuthi afike. Futhi labo kade benze ama-order during December, ama-order wabo sizokhani siwathumela kusasa. I mean ngeMonday le esiya kona kuzobe kungumhla ka-8, kuzobe kumhla ka-8 sizokhani siwathumela. Ba-expect ama-messages emafonini wabo ukuthi ama-order wabo akuphi, asemama kuphi. Ngiyacela impela ongeka khona ukufika kimi nongakwazi, ongekho duzane nami, akayibambe kumandla omgodi. Sebenzisa amandla omgodi, wenze ngayo yonke indlela ongacabanga ngayo. Amandla omgodi ekutheni phela lezi dina lezi zikaKhisimusi nakho konke lokho kubi ekade bekwenza, kade behambe bekwenza lezi gilamkhuba lezi. Ngoba yazi impela abantu abathakathayo angazi ngabathina bapheli moya. Tholanika amandla omgodi nosebenzise singakabonani, ungakafiki wena la kimi, ungakafiki la ekhaya. uNkulunkulu akubusise. 073 219 664. Ngiyabonga.